yami. Mina mfowethu-ke ngumuntu ngiyaphila nabafowethu, ngiyaphila negenge, ngiyaphila nabantu. Ngiyazethemba futhi akukho okuningi, ngiyazethemba nje ikakhulukazi impela nje angifuni ngami. Awu ngiyanqaba impela nje, ngiyala nje impela. Nanokuthi-ke okunye engiyithandayo ngami, mina ngumuntu-ke angeke ngisho ukuthi ngumuntu o-perfect. Ngiyaba nawo amaphutha, kodwa ngumuntu o-admit-ayo ukuthi uma ngabe enze iphutha uselenzile iphutha. Angeke ngize ngithi hhayi sengiyay'sola manje sengiphathwa i-stress unyaka wonke, cha. Ngiyayivumela into yenzeka ngaleso sikhathi ukuthi kuyisikhathi sami futhi yazi uNkulunkulu uma ngabe edalile ukuthi-ke into kumele yenzeke kumanje ngoba manje sidrankena nje lana, yiso isikhathi sakhona. Kukhona abafowethu abangala ngaphandle abafisayo nabo ukuthi bangajabula njengathi kodwa akukakabi isikhathi. Nabo siyafika ukuthi kube yisikhathi sabo, nathi sihlale nje kuyithi kuyimi nawe sijabulise siy'phuzele i-Coca-Cola laphayana, uyabona futhi kunjalo nje mina ngilowo muntu-ke, kunjalo.